okungiletha lana ukuthi kunabantu abangistokayo la. Kodwa kungistoka kwabanye babo kwabo umndeni wami besizana nabanye bangaphandle nabanye bomndeni wami. Yeah. Ngibona kungibeka la ukuthi bengistoke for 7 years wes 8 lonyaka lo. Ngayikhuluma nalento ukuthi mina ayitshela ke mina ngitshela yabona mase ngikhathele. Ngizoyilengisa. Yathi lento le noma ngayilengisa kuzoyinqamula intambo ngokufa. Ngifuna uhlupheke. Yabo. Hayi ke mina ngahamba ngayilengisa. Yanqamuka ngempela intambo. Futhi ngase nje yasingenini impela, yasingenini. Ngimise ngibona hayi sengifisa ukubuyela emuva futhi ngibuyele phezulu ngobambelela ngasakwazi ukubambelela. Ngamuka intambo ngisakaze ke phansi futhi akho umuntu ngedwa la kuyilengisa khona. Kodwa amazwi lawa sakhona. Suwe ngejubana kube ngikhumbula time manje nentambo ngiyincele ngikhiphe la ngilahle ngidlule kweminye imizi abantu ngifuna ukudla phinde ngihambe ngilethwa yimvula ngihambe endleleni buye ngizela eGoli phinde ngijiye nje eMaritzburg qale nje esibhedlela ke eMaritzburg Kuhamba ngeenyawo. Ngihamba ngeenyawo ngiphelwa izicathulo anginabhlukwe anginalutho jive emarobotini la koGoli ibhluku elidabukile kuvela amasende vela yonke into. Manje mfowethu uyabona ngisho ukuthi ke manje babebuya kulokule kuleminyaka nje beqhubeka kuleminyaka ke manje ngahamba ngaye eBloemfontein mangifike eBloemfontein ngahlala phile iphupho leli lathini that day iphupho lelo phupho lelo okay ngizofala eGoli ngisho lapha eCrown ngizofala lapha eMayfair mase lithi ngizofela ngelakht mase le iphupho lithini naseBloemfontein ngingayi ngizofa kuphi eBloemfontein naseBoyzini la ngihleli khona futhi ngizofa futhi eBoyzini lephupho lithini ngizobulawa ubani uye umfowethu yabo because asichaze kunama ngikhona ukusichaza. Because phela angithi kubantu kumele kube kubuye ngathi uyahlanya. Yeah. Hayi ko incwadi la bese ikhiphile udokotela incwadi ukuthi ngiyahlanya. The way bekwenzeka ngakhona. Wayekhipha udokotela incwadi only found out last year ukuthi hayi man. Nami ngayitshela ukuthi ngaphazamiseka udokotela wangibuza imibuzo embala ukuthi ukhona umuntu okahlanyakile ngathi ngiyakhumbula lapha kubaba ukhona umuntu wakwagula ngathi ngiyakhumbula lapha ya kumama umakama wami wayegula yabo. Athi mina yabakhona ngabachaza ukuthi hayi possible nawe ngakufanele ukuthi uyagula yabo amaphilisi bangaya impatient ngayihlalela yabo ngayilena impatient wathathwa ngaqoqwa wafaka eShelton ngahlala eShelton kaze cela mina eShelton lapho ngathi ngifuna ukuze eGoli ngahamba ngayeBloemfontein ngathi kusebenza ngibuya ngeza la eGoli ngazohlala eGoli ngoba ngihlele eShelton ingekho yini